Sivalelisane ngibuyele ekhaya. Sekusele umuntu oyedwa nje osekufanele ngimbikele lezi indaba ezifudumaza inhliziyo yami. Nokuba ngingaziyo ukuthi zizonamtheka kangakanani mazehle emphinjeni wakhe. Nokungenzeka zimjabulise phela kuba kuya ngaye. Oh Ngabe kangikho ngisho emagcekeni alo muzi. Ngingakayigwinyi nje imicabango yami, nange ayosithela ngendlu. Nokusobala ukuthi ubalekiswe umsindo wokuvaleka kwesicabha semoto. Nokungenza ngicacelwe bha ukuthi ubezolunguza ukuthi ngigibelileni kuleya moto. Nokusobala ukuthi ubengilandelile ngesikhathi ngiphuma endlini. Kodwa ke ubuhlungu besilonda buzomnikazi waso. Before I took a breath. Mina kuzofanele ngenze lokhu okuzojabulisa inhliziyo yami manje. Nokuzongilethela ikusasa eliqhakazile. Sekuyofanele aqineke bo ngoba izinto sezoganga omunye umhlathi manje. No Ukube khona lento engitshe kube khona lento engitshela ukuthi angimazisi namhlanje. Cha kuzofanele alinda kancane. Sengingaze ngingabe ngisalithatha uhambo lwami. Sekuzofanele ngingabe ngisasichitha isikhathi ngithatha abantwana bami siye ekhaya khona ngizokwazi ukuchitha usuku nomama ngaphandle kokuba ngihambe. Ngangibhala ngibanga ngisapholisa amaseko ngiqoqaqoqe izimpahla zabantwana nezami ngizifake kulesi sikhwama esidla ngokuba sikhulu esafika noManqoba esebuye kokugcina ekhaya. Iyona kuphela into engizomsiza ngayo. Lokudla okukhona lapha endlini kuzofanele ngikwehlukanise kabili, okunye ngikuyise kumama ekhaya, okunye ngikushiyele umama omncane. Sukuyosuka kuye-ke ukuthi wenza njani ngakho. Ingijabulisa kakhulu le ndaba yokubona abantwana bekujabulela ngale ndlela ukwazi ukuthi sebezochitha isikhathi sabo sonke nogogo wabo. Nokufakazela indlela abagijime ngayo uma ngibatshela ukuthi baqoqe konke okwabo. Injabulo ibhalwe emehlweni kubona. Nokuyinto ebuye ingenze ngibe novalo njengoba ngizobashiya nomama nje. Sebebukeka sebebancane kakhulu kube sengathi ngivele ngihambe nabo kodwa ke lolu hambo oludinga mina ngedwa. Yami yazi uma ungacabanga ukuthi umzali wakho uyakhohlwa ngawe uma usuguna uyokhohlwa ushaye phansi njengoba umama ebese ngiphendule incane ingane le iziyalo namagama engingawazi asephumaphi nezinye izinto engakaze ngimuzwe ezikhuluma nokusekucaca ngokuthi kunomuzwa othile kuyena nothando asengibonisa lona ungafunga ukuthi ngeke ngiphinde ngibuye noma sengihamba ekuseni ngizithola sengitotoswa njengengane encane engakwazi nokuzenzela nemiyalezo eminingi yokuziphatha kahle emazweni nami ngisuke sengidedema nje ngikhumbule ngalesi sikhathi ngiya kuyogana kwakungathi ulahlekelwe ulahlekelwe enye yezingxenye zamalungu omzimba wakhe kodwa kumphoqo ukuthi kube nguyena onikeza mina iziyalo zempilo esimembili pho-ke ayikho into edlula uthando lukamama ukuchitha isikhathi nokumama kungenze ngathola amandla okubhekana ngqo emehlweni nalo mama omncane nengithe mangilubeka udaba lwami kuyena wangangithatha ngale ndlela ebengiyilindele kungejusile ukwehla kwakhe phela bengilindele ukuthi aphovumule ngolaka njengenhlela yenza apike noma angikhafulele ngamathe ebusweni bengilindele elikhulu kwazisa ngikaze nje ngibe umuntu ofanele ukuthandwa emehlweni akhe nenkulu indumalo ebusweni bakhe nomunye uhambisane nokudlengezela kwezi mayeqala ukuvula umlomo lungithi heqe uvalo kodwa ke kangisenandaba noma ngathini manje ayisekho into engayisho ishintshe umqondo wami le ndlela engizoyithatha isilotshiwe nasemazulwini sekuzofanele ophele ngaphakathi njengoba nami bengenza Isiphuma phike lento ngitshela yona. Ngezwa nelidabukisayo kaMajola. Kodwa usakhumbula khona ukuthi uganile la ekhaya. Ngikwazi kahle lo kamhlophe lokho mama. Kodwa ke sekuyisikhathi sokuthi ngisithathele isinqumo ngendlela yami. Phela lo muntu engangimganela kasekho. Kanti ngisemncane kakhulu ukuthi impilo yami ingamanje. Nalezi ingane ngizozikhulisa ngani uma ngabe kungekho engikwenzayo? Oh, Hawu, okusho ukuthi mina sengizohlala ngedwa. Kuyacaca ukuthi la ekhaya akekho umuntu onendaba nami. Hayibo. Bese kungimangaza futhi lokho akushoyo manje. Oh, Cha mama akunjalo. Ngicela uthathe nakho ukudla okusalile. Mina kangisezukukusebenzisa. Indlela yami ngiyithatha khona namhlanje. Oh, Usiyosala kahle. Hawu. Namhlanje kodwa kusho ukuthi umuntu uzogula azafe engaboni umuntu. Njengoba sevele sephila ngokugula nje. Kodwa ke phela sewuyazilawula mina sengingathini. Cha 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 mama. Sekuyilokho nje kuphela mama. Ngibe ngisukuma ngiphume ngomnyango. Kungangicacele kahle ukuthi kanti lo mama ufunani kimi. Mangabe if kufanele ngabe uyajabula ngokuhamba kwami kodwa ube sekhumbusa ukujabha nokungenami. Hayi. Mina ngenele okusele sekungokwakhe. Umthwalo usobhokweni manje. Into esengihlalele indlela ende nje nokuthiwa izongithatha isikhathi eside ngaphambi kokuba ngifike kulelo goli elibatshazwa kangaka nezindaba zalo. Sengiduduzwa yikho nje ukuthi kunesihlobo esizongisiza ngilibone ngeso elingconywana. Kodwa ke noma ngabe izinto ziba nzima kangakanani empilweni yami uzofanele ngingamkhohlwa lo muntu okungiyena ovule ikhasi elisha empilweni yami nokungumama umfundisi. Uma kukhulunywa ngezingelosi esithunyelwe uNkulunkulu emhlabeni, cha nami ngiyavuma. Ukhithe kuzo lezi aziletha singamnakile nje.